nanoma ngabe kuthiwa uyotshela i-psychologist, fika laphaya ugxile ekudescribeni indlela ozizwa ngayo, hhayi ekushoni igama lento ekuphethe. Ngoba mawusho igama lento ekuphethe kusho ukuthi uyazidiagnosa wena lapho. So wena yenzela loya muntu umsebenzi wakho ube lula ukuze akwazi ukwenza i-assessment ecorrect ngesimo sakho. Fika umtshela ukuthi uzizwa kanje futhi sewuzizwe kanje isikhathi esingaka. Uyabo? Ngoba uzofika wena uthi hayi ngiphethwe ukhwantalala. Awumnikanga i-information egcwele lo muntu ukuthi akwazi uku-assessa kahle isimo sakho. Ngoba uzothola ukuthi wena uphethwe i-PTSD noma i-complex PTSD, noma uphethwe anxiety, noma udepressed, noma udepressed chronically. Uyabo? Ziningi izinto angakwazi ukuzi-assessa azithole based on i-information omnikeze yona ngendlela ozizwa ngayo, hayi ukufike wazi igama lento ekuphethe. Ehlukanisa lapho. Le video nje engiyenzile ensukwini beyigxile ekuthenini kwazi ukuchaza ngesiZulu ukuthi ngizizwa kanje, hayi ukuthi ngiphethwe into ethile. Wazi lo mehluko.